Bingelele kuphi na kuphi la kufinyela khona le channel yethu eyungaphambili kumkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lana wengane zakwethu. Sisohlelweni la siyakha siyalungisa futhi. Asigxeke bafowethu into esizele nje thina kumasikandi kuzokwakha siphinde silungise lapho kumele silungise khona. Azizile uzogxeka abaculi. Abaculi siyababonisa nje ukuthi abenze lokho nalokho ukuze sizogcina right futhi nathi amaphutha mhlambe sokukhuluma okuyiphutha asilindele ukuthi kube nezinhlamba ezisilandelayo. Siyazi ukuthi phela abantu siphuma emakhaya angafani, siphuma emakhaya angafani. Engizokusho ngiqonde ukusho la ukuthi umasikandi singakangeni ndodabeni lokuthi kahle itopic esizokhuluma ngayo eyani, kodwa na itopic esizokhuluma ngayo nje sizokhuluma ngabaculi ababili mgube Thokozani Langa. Sizobheka nje impilo yabo, sizothi kuyidatanga nje sikithinta nje impilo yabo ngokomculo kaMaskandi. Ngithe nje ake ngibadonse ukuthi nabaculi manje laba balokhuzane babukele kubona into abayenzayo ukuthi why bahlezi bekhona. Yazi zithi zikhona khona abaculi ababizwa ngamakhosi, bathi bekhona labaculi abangamakhosi kodwa nabo baloku beyiphakathi kubona. Ngizochaza ke mina isizathu esidala ukuthi labaculi bahlezi bekhona. Usho noma ungayaphi bathi babahlela abaculi imicimbi abahleli bemicimbi ebiza labaculi thina labe sibathatha nje sithi amakhosi nale genge lecula kahle igenge eculela nje uTikTok ukuthi kudance osisi bethu. Ngizothi osisi bethu abadansayo ngolengi izingoma zosisi bethu ecula ile genge ekhulayo. Umaskandi bafowethu ake singawuthathi ke kancane. Umaskandi ke into abantu abayithandayo kakhulu ongako ukuthi sike sabona nje umunye usisi la waseshayina. Usisi waseshayina lana ecula ingoma kaMjabulisi ethi majita ntwana zami aphindwa acule kakhuzana umshado akulona ijele. Angithi uyabona ukuthi nabantu abasuka ngaphandle babona ukuthi kuze ngitrend angithinte lento okuthiwa maskandi basibiza kahle bona maskandi. Maskandi kodwa thina maskandi thina sikhuluma le gama siqinise. Bafowethu okay bengifuna ukucaciza nje ukubaleka kumaskandi ke before ungena odabeni. Bafowethu nabaculi nje abaqala noThokozani Langa no mgube labaculi bayateleka ngitshela. Kune strike esikhona kulabaculi ababili futhi abayindawo kuyoze kulamule ukuthi ke phela nabo phela siyazi abantu njani kuze kulamule angazi ukuthi kuyoze kulamuleni kodwa ke abayindawo into abayenzayo bayabuka kulabafana bazayo ukuthi labafana yindaba lapha yini balokhu bekhula bona belokhuzana beyizame leyo nto. Uma ungathatha ukubheka nje ubaba mgube wayengaculi kanje ubaba mgube. Siyamazi thina esikhula bese walalela amakhasethi bebuye nabo ubaba bebuye namakhasethi sigcine siwajube intambo le khasethi bebuye nelinye futhi khasethi lo mgube. Uma ngalithatha lelo khasethi bese ngidlale umgube manje ungeza umehluko omkhulu kabi. Uzozwa ukuthi umgube ulokhuzana umgube usukhule kanjani. Usecula njengabo labo bathi ngathi bayasho abanye bathi ngathi uyabhimba. Akabhimbi ucula njengani nani akasaculi njengendlela ade ecula ngayo uqala ukuthi bese ubuka istyle sakhe asigqokayo manje. Uma ungambuka istyle wayesigqoka before kudala nje ngama 2000 bese uzombuka egqoke manje bese ubuka labafana bakhona ukuthi ugqoka kanjani mgube ubambe istyle seni. Abantu wenze ukuthi kungaphumi kuningi bese ngena uThokozani Langa. Abantu bambona uThokozani Langa. uThokozani Langa onako ukuthi uma ucula izinto lezi engazuthi nje zithinta abantu besifazana amantombazana amancane. Uma ungamazi ungazi ukuthi umfana oculayo ngale ucula umfana nje omncane mhlambe ona 12 kodwa ke nje uyabona izinto lokho azisho delicious banibani lezo zinto yizona futhi edala ukuthi ahleze khona. Ngicabanga ukuthi bonke abantu bangi-understand ukuthi ngikhuluma ngani. Okuthi ke
Izona izinto ezidala ukuthi bahlezi beyikhona ke emculweni lezo. Sengithe angigxile kakhulu ke odabeni oluthinta bona bobabili ngoba ibona abaculi nje njengamanje abasezingeni eliphezulu futhi okuyibona ukuthi kwenziwe imicimbi ngoba abanye abaculi abaningi bathi bayavalelwa inkinga abayibambe kule style esidala. Umuntu nje lento wafika naye akafuni ukuyishintsha. Uthi nje mina mangiphusha udaka ngizophusha lolu daka ngizoze ngiyofa, kanti lokho ke ku-wrong. Uyabona kulabaculi abadala kodwa ngathi uma umbuza ukuthi unawe wena uFacebook bathi izinto zey'ngane lezo kujola lokho. Leyo nto i-wrong leyo. I-wrong kakhulu leyo nto leyo, angifuni ukuqamba amanga. Ababuke nabo ukuthi yini esingazama ukuthi nathi sigcine sifane nabo ngoba phela thina